Ngomasingana nyakenye umndeni wakaModzanani washonelwa indodakazi yawo okunguyona eyayondla umndeni. uHubelani Modzanani wayegeza kuleli damu ngesikhathi ingwenya imgqavuna. Abazali bakhe bathi kusenzima ukwamukela. Kubuhlungu kwamukela, angisoze ngakukhohlwa okwenzeka enganini yami. Emva kokudlula emhlabeni kukaHubelani, iziphathimandla zavakashela umndeni wakhe. Zawuhlinzeka ngamanzi, zasezenza izithembiso ezingakaze zifeze. Bengilindele ukuthi uhulumeni uzosakhela noma indlu ukuze sikwazi ukuhlala endaweni ehloniphekile. Noma ke usilethele ukudla ngoba akekho osebenzayo kuthina. Izakhamuzi zithi amaloli athwala amanzi ayefika emva kokushona kaHubelani, kodwa abuye ayeka. Kanti zithi ukwakha edamini akuphephile, ikakhulukazi kubantu besifazane. We are facing, criminal activities where women are targeted. Like in the past month, I think we have, 3 incidents that had occurred. Last week we were burying, Magogo, who was killed, at the bush, fetching wood. This community, in fact, were suffering. Izakhamuzi zithi zinethemba lokuthi uhulumeni akazikhohliwe.